Why ungenza islima? Why ungenza islima? Kodwa ngiyakuthanda kusho. Ungithandani unemfihlo izinto ongangitshela ukuthi wena noma ingane. Shothi mina ngislima mina ngihambe ngiyiqatsha ngawo ngithi mina ngithandana nawe only to find out ukuthi wena ungenza islima. Uyazizwa ukuthi uthini wena manje? Uyazizwa wena ukuthi uthini? Ngiyazizwa ukuthi uthini noma usho ukuthi noma ingane kumina uthi lento ngiyidigeste kanjani mina? Indlela efike ngayo kuwena nesikhathi othole ngaso ukuthi nginenge. Yini ngoba phela mina ngoba ngilinda isikhathi esiright sokuthi ngichaze. Ekuyisiphi isikhathi esiright ngoba ungiignore? Isiphi isikhathi esiright? Isiphi isikhathi esiright? Yini wena uthi uma ufika endlini wena ungayikhulumi nami ngoba phela wena uhlezi ungitshela ungibikela ukuthi usuku lakho lihambe kanje you going through this and this mase ngihlala nawe phansi siyabonisana. Why ungakwazi ukungitshela ukuthi wena noma ingane? Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Line TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Inkomo kaMama season 2. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwe yenkomo sovukazi Mvuleni, intokazi ezalwa maMkhize. So today sivakashelwe ke i-guest yethu ethi ayikho right kahle enhlizweni yayo ayihlalisekile. Ngesimanga sokuthi kukhona ibhizinisi elingaqedwa. So njengoba ela uzosichazela kabanzi ukuthi why esibhalelile. So ke asike sizwe singabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nendawo okhulele kuyona. Igama lami nguThuli B, ngihlala eNanda eMahodi. Yeah. Okay. Ngikhulele khona futhi. Ukhulele la? Yes. Oh, all right. Ngicela ngithi fahla ngendlela okhule ngayo. Khuliswa abazali bobawu2 noma umzali oyedwa noma bekugogo nomkhulu noma mhlawumbe bekumalume no auntie mase kuba ama siblings ke. Well, ngikhuliswe uma nobaba. Namanje futhi kusayibona futhi abangikhulisayo. So upbringing yami vele nje right kakhulu. Oh, okay. Mana ke angihlosile ukuthi ungangizwa kaphi. Angihlosile ukungena ngonyawo nodaka enhlizweni yakho angizi kabi but I can see ukuthi udaleke kanjani. Ngicela ungichazele ngendlela udaleke ngakhona, indlela oshilo ngayo kubazali bakho, mhlawumbe ushintshe ngokuhamba kwesikhathi noma vele nje usase umntwana wacaca ukuthi okay ngathi ubusiseke ngempilo ekanje. Well, engakusho ukuthi ekhuleni kwami vele ke abangangitshela nje abazali bami even ngisho around i-community yami. So I was this kind of a person angaze ngishintshele umuntu, angaze ngiphile impilo futhi ngasiye yami. Impilo engiyiphila manje impilo egijima ngaphakathi kimi. So mawubona intombazane nje ubona izamba nelishile. Meaning? Nje awuyikho into ochazeka kuyona intombazane. Ngibona usisi, ngibona uma, ngibona aunt. Mina ngibona kodwa Ngiyabona. Ngiyadlala. Ay. So lo muntu omzeleke kulolu hlelo lolu umuntu obekuqala ngqa empilweni yakho kwezothando. Okay, ngiyanisene ukuthi vele ubuqala ngqa kulala naye but ngifuna ukuchecka kwezothando ukuthi oqala ngqa vele ubuqala uthandana naye noma bakhona abanye ngaphambili ukuyibona ukuthi awukazi wazwalala nabo. Ukhona yedwa engithandana naye before but ke asikaze silale kusibanga ukuthi ngangibona ukuthi shuthi into akayizele kwakukulala nje nami kuphela yabo. So mina ngulomuntu ogcina kakhulu amasiko. So ngifuna futhi izinto sizenza ngomthetho yabo. So ngabona ukuthi shuthi lo ufuna ukudlala ngefuture yami angivele ngisheshe ngiqhele again. So amnyekela ke. Then waswaqhubeka nempilo wathola lona ke manje. Nihlangane nini? Kwakumuphi unyaka nihlanganela kuphi? It was 2023. Okay. Saseklabhini so mina I'm an artist and a performer. Okay. So wangibona lapho wachazeka nje. So ngiye ngayithatha serious izinto zasematshwaleni yabo. So sa exchanges ama number emva kalokho wayelokho engicina nje ngicine ufuna ukungibona engithengela ama flowers engikhipha ngathi athi ngeke ngimneze chance because yes abantu besilisa sebethethe kakhulu. So ngathi bese ngumuntu vele ngasafuni ngathini uqhubeka ngijole zonke lezo zinto kanjani. Lo muntu umbone uyosebenza. Angizange yes. Umbone usebenza. And Mike angiyazi ukuthi una kanjani nje ubusebenza unayo manager kukancane ukuthi sithola abantu abasebenza kanje bengenawo ama manager wena unayo.
cha ngiyi-manager myself because Oh, my okay. artists are under me. Oh, okay. Oh, okay. So wambona-ke wamnikeza amanamba wakho nahlanganisa-ke relationship. Yes. Ubekuphethe kanjani kubhuti? Well, angifuna ukuqamba amanga kuthiwa phela iyaship aliphorishe before so ngingasho ukuthi shame first impression yakhe was so good. Ebenginikeza lento le engaze ngithole kwi-previous relationship yabo. So yeah. Okay. So wenele nje enhlizweni yakho ngaye. Usafisa kodwa uqhubeka naye uthanda naye? Of course. Okay. So the time nisaqala ke ukwenza izinto zabantu abadala, mhlawumbe ngabuke wathembisa yini ukuthi na kanjani ekhaya lakho ngizovela? Well, ngingasho ukuthi yes wakwathembisa and futhi nami ngangimbona because umuntu naye futhi owagcina amasiko. Okay. So whatever akayiplanayo I'm the first one ukuthi angitshela ukuthi wenza ukuthi uzoplan ukwenza ukuthi. So wakwasenda incwadi ekhaya eshoyo ukuthi uyimisele ngokuthi ayovela. Okay. So nami ngabona ukuthi usho lo muntu ngempela serious yabo. So sengiqhathanisa relationship ya previous nale yamanje ngiyabona ukuthi equation ay balance. So ngabona ukuthi lo is the one. Omuhle yazi? Ngiyabonga. Mana ngifuna ukwazi ke the time kade niqala nje. Ukulala ngiyazi ukuthi awuvesana usuke kube ngazuthi into ujwayele ubungayijwayele ngosuku lakho lokuqala na kanjani sukukhona ipain ndlela thizeni. So the time kade niqala mhlambe benizinakekele ngalendlela ukuthi nizivikelile noma nivele nje kwawudludlu. Ngiyaqalisa phela mina ngi-understand. Ngiyenza ukuthi ngi-understand. Well, kunoma yiphi relationship I always emphasize ukuthi abantu abaqale beyotesta kuqala. Okay. Yabo kuzihlezi si on the safe space yabo. Mina ngulomuntu vele okakhulukazi kulezi zinto zaka health ngiyathanda ukuthi umzimba wami uhlezi nje yabo. So saqala phela siyaplana before senze izinto. So saqala so testa kuqala cause angazi ukuthi isimo sakhe sempilo singatholani mhlawumbe oyenzani naye akangazi yabo just ukuthi sigain trust nokuthi yabo sithembane. Sahamba so testa watholakala ukuthi negative nami nge-negative. Ngitesta kuphi mhlambe ka Lancet noma ngiyaxolisa bakufethu angiqondi ku advertise awusikhokhelile angu-advertise but ngizamcheck ukuthi phela ziningi indawo zihlukahlukene khona Lancet bese kuba khona lamatende lawa amiswayo mhlambe emalokishini noma mhlambe ka Discam noma nje nenza kanjani uthola ukuthi niphila impiloni igazi leni kanjani? Okay, so ngine medical aid yaka Onjani private clinic. Okay. So ngihambe ngiye khona njalo nje mengizizwa mhlawumbe ukuthi angikho right. So ngamthatha ke ngamisa khona ayenziwa ngisho ama test khona ayikho into engenziwa khona even i-family planning. So yeah satesta la. Family planning. Yeah, mhlawumbe menhlela ukuthi ngifuna ukuba nomndeni yes. Okay. Do you mind ukuthi singene kulokho? Hayi kinkinga. Hayi, ngicela ngichazele. Ngiyaphinda ukwazi ke manje. Awulangi. Ngiyacela ukwazi. Okay, so I'm a transgender woman. Oh, okay. Yes. So kunezinto futhi ngicela kuzona ke ukuthi ngimchazele in details ukuthi kanjani. Okay. But I was born a male and ngokuhamba kwesikhathi ngahamba ngowenza i-surgery. Oh, so, okay. Yeah. So manje usuchama ugobile. Of course. Ufana nami. Okay, no sengiyakuzwa ke manje mawuthi transgender. So ekuhambeni kwesikhathi iyase ihleleka kanjani into yenu indlela ebeni kuyenzeka sometimes uthola ukuthi uthanda nomuntu chemistry ayikho. Kwesinye isikhathi ubona ukuthi ngiyamthanda but ayikho lolu xhumano lolu phakathi kwami naye if ngiyambona nje yes ngiyamthanda but ngathi usisi wami noma ngathi ubhuti ngathi umuntu engizalwa naye. Nina nenze njani ukuthi? Well, the little things akazenzayo kumina ezingenza ukuthi ngichazeke. Okay. Mina ngiyamthanda umuntu ongispoilayo kakhulu. Mina ngumuntu leyo othanda i-content kakhulu. So uyileyo nhlobo nje le ethanda ukuspoil umuntu, ethanda umkhipha nyodla out, ngithatha ama pictures and stuff. So yeah. Sinakho lokho nje ngiyabona ukuthi nalo connection there because abanye
sengikhuluma nje nge-previous relationship yami. Yes. Lo munye engathanda ukuthi shoot even ngisho sihambe estradini Iwayifihla mina phambili yes wayefihla because okay wayethi mhlambe abantu bazothini mehamba nomuntu onjengami uyabo so law is much different kunalo waseqaleni so yeah lona ukwazile ukubonisa umndeni wakhe la ezalwa khona of course yes so bake bakuthatha kanjani mhlambe khona izinto owathi okay vele unjekisini umndeni wakhe kodwa lezi njalo mebebona mina abazenza mina ngizithandi ngoba ba-understand ukuthi mina ngidaleke kanjani. Well phela omunye umuntu ngeke umazi noma angithi ngoba ngi-introduce nje emndenini wakhe so ngeke umuntu ngeke umfunde ingqondo yakhe uthi kiphi ngaleso sikhathi leso so ngingasho ukuthi bangwelcome but angazi ukuthi behind my back basala bakhuluma bathini yes okay mhlambe ubhuti lo sizombona noma sizoxoxisana naye kungesikhathi singanani mhlawumbe ngabe uyasebenza mawubhekile iphakethe lakhe li fit ukuthi angahamba yokhokha inkomo kamama ekhaya yes li fit ne yeah manje yini bedala ukuthi ubhalele kuhlelo wangakhuluma naye ninoba u2 cause uyachaza ukuthi uzwano leni lubumbene and lu strong kakhulu uyakwazi ukukhulumisana naye umuntu akufuthi akakufihli ukwazamisile nomndeni wakhe engineshow ukuthi na kanjani ayikho manje into ethi uyayisaba njalo emqhamuka wena noma njalo mawufona ahamba uzikuza la izikuza khona afihle ukuthi uthandana nomuntu kanjani. Well I think angazi uyakubalekela yini yes I think mhlawumbe yachitha kungenzeka noza kwethu angazi angayisho but ngiyabona nje ukuthi akusekho lokho yabo because kakuye umuntu ohleze engqhuphuzela ukuthi hayi bo baby ngosuku oluthize njalo ungakhohlwa ngisazohamba ngiyovela kini or ngiyasave le mali engisave akasakhulumi konke lokho so ingakho sengimbalelile because I want to know ngiyadinga iqiniso ukuthi into yakhe kahle kwenzakalani yabo so what if akasayimisela angisho ukuthi akazimisele cha angisho kanjalo but what if usekukhona lokho nje angazi ukuthi ngingayithatha kanjani le nto usafisa wena i-relationship yenu iqhubeke of course okay it is vele simbone ke cause ayikho engazivimba ukuthi siye kuyena manje mase usibonise nje ukuthi nakho ukubo noma nakho umuzi wakhe noma nasi stand sakhe so sizoqhubeka siye khona. Alright sakhe ngiyacela usisameni Sawona but unjani? Saphila kunjani? Ngicela ukuthi manje. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila njani? Siyaphila nasi. Siyacela usivele siqhamuke nje singasho ukuthi yes. Uxolo kakhulu ngiyazi ukuthi mhlambe bengenze ukuthi ubhizinisi izinto zakho eceleni ngiyaxolisa. Kodwa ke sesifikile. Asihambi kabi futhi asihambi kahle. Mina ngumamntolo ngwandle. Usisihamba naye ngicela ukuthi uyamazi. Awuqala ukumbona today. Ngiyamazi impela ngabe ngiqamba ma. Okay, ngicela igama lakho nesibongo. Nawo mina igama lami nguSabatha isibongo wakhe igaba. Kodwa yeah, kodwa engaziwa ngoStanice. Okay. Uhamba sihamba ngalo la luthe uceza mina ngisuka ka Black Life TV kuhlelo engihamba ngalo lithi inkomo kamama. Hamba kanjalo nje. So usisuke wangibhalela wangichazela nje ngesimo senu nge-relationship yenu uyangichazela ukuthi nihlangane kuphi kanjani nendlela enithandana ngayo ungichazelile ngayo kodwa into esihamba ngayo la uzokuchazela yena kabanzi so ngiyacela uma isikhathi sakho umlaleli ukuthi uyini le embethela ekhaya manje ehamba nayo ngoba ngempela nami ngifisa ukuzwa ukuthi hayi bangahlaselwa kanti sekwenze njani ngoba akajwayele ukufika nabantu mefikile la ufika ayi1 yebo namhlanje hamba nathi ngiyacela umlaleli ukuthi well into engikulethele yona la ekhaya is because ngifuna ungichazele kahle kahle ukuthi kwenzakalani cause insuku sehambile inyanga sephelile ungithembisa ukuthi uzofika ekhaya uzokhokha so ngiyaxayeka ke manje if kudonsa kangaka ungafika ekhaya uzokhokha cause uyazi ukuthi wenza umonakala ngithi so awulokho ngithembisa lokho ukuthi
kunemali lokhu uyibeka so nami sengiyabona manje ukuthi unyaka usizoyophela manje lokho ngithembisa into engasisho so ingakho ngikulethela ekhaya ngifuna kahle ungichazele because usuyangiziba manje usafika nesendlini zonke lezo zinto lezo sengilokhu ngikulandela ke manje ngikulandela so nje ngifuna ungichazele nje namhlanje nabo abantu bekhona ukuthi kahle ama intentions akho akephi. Angathi uyazi ukuthi angithandi ukuthi i-relationship yethu lento esinayo sobabili kube ukuthi lokhu involve abantu. Ba-involve ngani abantu manje? No, phela ngisho ngoba manje ngifikela nabantu lana. The reason why ngikulethela abantu is because uyangiziba. Ngenze njani-ke? Ezinye izinto phela ihambe ngendlela enisuke mhlawumbe nifisa ngayo. Ngangishilo vele ukuthi ngizofika kini ngizovela. Nini. Yini ekubambile ufike ekhaya? Nami ngineyinkinga. Eziyini lezo ongayisherish nami ngoba phela wena ayikho inkinga onayo wena ungayikhulumi nami. Yonke into wena uyikhuluma nami wena. Yiphi-ke le nkinga le wena onayo wena edala ukuthi ungezi kumina ungibone ungitshela ukuthi nginenkinga la nala ukuze nami ngi-understand ngoba ngumuntu. Yiphi-ke le? Ngifuna ukwazi. Hibo. Ngifuna ukwazi. Phela ngeke mfethu uzowazi yonke into ngeke ngize ngitshele. Akwazi phela nti sesithandana iminyaka emingaki mina nawe. Yiziphi imfihlo wena onazo wena ongakazi ukuthi ungitshele zona mina ngoba phela ayikho into engayazi ngawe mhlawumbe ngabe namhlanje ngiyaqala ngiyangazi kwenzakalani but ngifuna ukwazi namhlanje ukuthi kahle umngephi and ithini lento lesikhuluma ngayo manje. Iziphi imfihlo wena onazo iziphi inkinga wena onazo mina engingekho awe ngazo. Lalela mfethu lalela sengumfweni manje lalela kuchazele mama kahle mina nginoma wengane yabo lokho ngiyazi ukuthi ubungakwazi no ngiyazi ukuthi ubungakwazi lokho sengiyakutshela akangithi noma ingane qabela namanje angithi wena ufuna ukwazi yonke into nginoma wengane ke yabo angani uyazi ukuthi ngangishilo ukuthi ngizofika kini kwangenzeka simo sokuthini ngineyinkinga nami emaceleni ingane ngikhuluma noma ingane ngiyakuthi noma ingane wena uba lo mangane ngiyamazi mina awumazi ungana mntwana mangasembuza Son of 5 years. Hayibo. 5. Shothi mina ngislima all along. Ngisho ukuthi wena akumele uyiqala ngokuthi manje ufuna ukuthi wazi yonke into kahle mina nawe bese ngakalobolana yabo angisiboni isidingo sokuthi mina ngize ngikutshele yonke into yabo ngobani simo sokuthini ukuwavele buwazi noma ukuba ngakuchazela ubuzoba nenkinga ngani cha ngabe mhlawumbe asikho la ngabe mhlawumbe asikho la if angichazela yonke le nto bengizokuchazela bengizosithola isikhathi esiright sokuthi ngikuchazela bengizosithola isikhathi esiright siphi imnyama ngangithandana nawe mfethu ungenza islima why ungenza islima kodwa ngiyakuthanda kusho ungithandani unemfihlo izinto ongangitshela ukuthi wena noma ingane shothi mina ngislima mina ngihambe ngiyiqatsha ngawo ngithi mina ngithandana nawe only to find out ukuthi wena ungenza islima. Uyazizwa ukuthi uthini wena manje uyazizwa wena ukuthi uthini ngiyazizwa uthini noma usho ukuthi noma ingane kumina uthi lento ngiyidigeste kanjani mina indlela efike ngayo kuwena nesikhathi othole ngaso ukuthi yini ngoba phela mina ngoba bengilinda isikhathi esiright sokuthi ngichazele ekuyisiphi isikhathi esiright ngoba ungiignore isiphi isikhathi esiright isiphi isikhathi esiright yini wena uthi uma ufika endlini wena ungayikhulumi nami ngoba phela wena uhlezi ungitshela ungibikela ukuthi usuku lakho lihambe kanje you going through this and this mase ngihlala nawe phansi siyabonisana why ungakwazi ukungitshela ukuthi wena noma ingane yini ekwenza uthatha isikhathi singakuthi uthi ungitshela or ithiwa sihlapha ngibabhalelanga la ekhaya bengizoze ngazi nini mina ukuthi wena noma ingane shothi mina islima la imini islima la yabo manje ngikhuluma indaba zami manje khona amakhamera yonke into lana ufika nabantu lana uzokwenza yonke lento if angifikanga namakhamera ngikubuza ukuthi if angifikanga namakhamera bengizowazi ngani mina ukuthi wena noma ingane ngiphenduleke lapho bengizowazi ngani shothi mina bengizoqhubeka mina ngithandane nawe mina bengizokutshela Thuli ngiyazi vele ukuthi iqiniso vele egcineni liyaphuma bengizokutshela bese soba khona isikhathi esiright sokuthi wazi ngani mina nawe mfethu usathandane noma ingane nisathandana the fact ukuthi unengane mina ngikwazi lokho asathandana pho uvinjwe ingane ukuthi uhambe uyokhokha ekhaya lakhe ngisuke ngakhulelwa ingane kwaphoqa ukuthi ngikhiphe nami enginakho ngikusebenzise yena bengamtshelanga ukuthi uli B yabo
kodwa ngisazovela kubo ngobani ngawenza wrong ngona into engifuna ukuyazi engifuna futhi uku-understand ukuthi le ngane uyithole vele sesithandana noma uyithole before sithandana ngoba uthweni isina 5 years wena okuchaza ukuthi lo 5 years loyo phela ngoba phela mina nawe sesithandane iminyaka ngifisa ukwazi ukuthi leyo ngane leyo uyithole sithandana mina nawe noma uyithole before sibonana ayithola before sibonana kanjani qambelana amanga qambelana amanga angiyaxolisa ngokuthi ukuthi mhlawumbe sesothola iqiniso ngale ndlela okuthola ngayo kodwa iqiniso likanjalo ke usamthanda usafuna ukuba naye usafuna umjabulisa usazoyikhokha komama ngiyamthanda usazokhokha mhlawumbe ngoba ngiyabona manje indlela ekwenzakala ngayo naye futhi umuntu usephatheka kabuhlungu nani kodwa phela okwamanje nabe ngidinga isikhathi yabo imali ade nginayo isebenzile ngeke ngize ngiqamba amanga yabo isebenze kangakanani because ushilo wathi uyazi ukuthi wena uyasave so ngiyacabanga ukuthi imali yokubona udokotela umntwana emegula ayilingani nemali yenkomo noma ngabe kuthi uthathile imali yokubona udokotela ekuyimali yenkomo mhlambe kungaphesha nje lapho nalapho umntwana kakhulukazi njengoba uthi una 5 years udokotela uma umbona u2 something 3 something ngeke kube ukuthi imali yenkomo phela kona u300 akona u250 so kungabe ukuphesha nje lapho nalapho uma ubhekile wena uma ubuphayithe lakho njengensizwa ubuka ukuthi mhlambe mase uzothatha isikhathi kangakanani ukuphesha ukuthi uhambise inkomo kamama ekhaya lakhe because iyonto esizele la ukuthi manje into engiyibuka sekuzokwanakala izinto eziningi yabo ngoba sekwenzakala ngale ndlela okwenzakala sokwanakala vele because naye uma ngengane naye akazi ukuthi ngithandana nayo sisi yabo okay uma wengane asimkhiphe ngoba wena uthe awuthandani uma wengane nangu umuntu obalekile njengamanje because wena uthe uyamthanda and kade uphimisa manje wathi uyamthanda vele so yena akalwi akacela izinto eziningi yena ucela ukuthi abazali bakhe bathole imfanelo ngobuntombi bakhe ayazwakala so umisela ngokuthi uhambe uyokhokha nini inkomo kamama njengoba uzophesha njengoba umntwana kade egula uyimisela ngokuthatha isikhathi singakanani ukuze uhambe uyokhokha inkomo kamama ekhaya lakhe bengisangahlela kodwa ngicabanga ukuthi isikhathi esingaba right mhlawumbe ngabo November kanje bengakwazi ukuthi mhlawumbe kube ukuthi ngihlanganisile November ngabo November kanje uyazi ukuthi uJuly uyaphela manje yabo unesiqiniseko sokuthi uNovember yini sohamba siphethe ephathekayo ukuthi wena ngoNovember uzoyikhaya lapho yokhokha inkomo kamama yena siphuma singayiphethe lento esizophuma la sibuye ngelinye ilanga mangase nzeki ukuthi ngoNovember uhambe ekhaya lakhe yini esizophuma siphethe nje ukuthi okay nasi isiqiniseko uzosayina la leli phepha leli noma leyo nto leyo uzosinikeza yona ngine show ngizohamba ngiyokhokha inkomo kamama ekhaya lakhe sizophuma nani anginayo ngisho angifuni uqamba amanga yabo because lento eyenzakalayo yenzekele nami engalindele nayo yonke into yes ngiya-understand ukuthi sikuzumile bewungazi ukuthi siyeza asifunanga nathi ashonga ukuthi sisendleleni ezayo la bewungazi ngiya-understand but njengoba uthi ngoNovember uyimisela ngokuthi uyokhokha inkomo kamama ekhaya lakhe kulungile sinikeze-ke into sizophuma siyiphethe ezoba isiqinisekiso sokuthi wena ngoNovember ulibangise ekhaya lakhe hayi inzima-ke leyo-ke singakunikeza isikhathi sokucabanga usacabanga nje uyimisela ngokwenzani ezomenza ukuthi abe right since asetholile ngoma wengane akade engazi ngaye bengeke ngize ngikubuze lo mbuzo ukuba awushongo ukuthi usamthanda kodwa ngesimanga sokuthi ushilo ukuthi usamthanda and usayimisele ngokuthi ube naye kwezothando yini nje uzomenza ukuthi abe right ngayo njengoba umfihlelile ukuthi wena noma wemntwana
Angizozama ukukhuluma naye eceleni angani umuntu wami vele. So ukhulume nami eceleni kanjani umzimba? Ukhuluma nami ini? Sagcina nini thina ucommunicate thina sabathu? Inkinga but angani ngiyachazela nje. Manje ke sizoyilungisa kanjani if wena uhluleka ukuthi ukhulume nami? Kuningi Thuli beef, kuningi okusekhanda lami, kuningi osemqondweni wami, kuningi okwenzakala, kuningi osekwenzakalile mfethu. Manje ukwenza lokho inkinga yami? Ukwenza inkinga yami lokho lokho. Mina ngifile ngazi ukuthi wena ungi-understand, uyi-understand situation. Ngeke ngik-understand ngoba phela mina nawe behlala sobawu-2, right? So wena ayikho into wena adu yiplana mina ngingayazi. Manje wena ukhetha ukmove out. Uyohlala la uhlala khona. Mina ngiyafika kini ngiyoba ngisicefe ngize ngithuke. Ngihambe ngibhekene nawe ngiyakufonela ulibamba ucingo. Wena uzongitshela manje uthi inkinga izona ziphi inkinga? Lezi mina engingazazi. Namanje uzofind out ukuthi wena noma engane which I'm not aware of. Islima shuthi mina la. Manje ngiyinhlekisa mina manje. Ngithanda nomuntu noma engane. Kwayona lo ngane ithole vele sithandana. Kodwa ngiyathembisa ngizovela kini. Engakusho nje ngibe nesiqiniseko sakhe lokho ukuthi ngizovela kuphela ngicela ukuthi ninginikeze isikhathi kuphela. NgoNovember. If kungenzeki ngenze njani? If kungenzeki ngendlela osho ngayo wena manje ngenze njani mina? Ngase ngayithatha ke decision eniyithathayo mhlawumbe nabantu bakini kodwa nje isiqiniseko mina enginaso ileso ukuthi kini ngizovela ngoNovember. Uyamazi baba ongizalayo? Ngiyamazi baba wakho. Uyamazi ukuthi unekhanda elishisayo ngithi? Uyabazi obhuti engizwala nabangithi? Asikho isidingo sokuthi ungithreatenish. Angikuthreatenishi. Angikuthreatenishi. Ngiyakubuza ukuthi uyabazi abantu engizalwa nabo, right? Ngiyabazi. And wena kudumane ekhanda lakho. If kushaya lezi insuku lezi or kushaya lezi inyanga lezi ungayenza into esasivumelene ngayo. Manje wena Thuli Bhiya usangithemba ngaleyo ndlela bethu wena umuntu ongazi. Ngizokuthemba kanjani communication ingekho phakathi kwethu sobathu umuthi kungicasula. Yes, umuthi kungicasula. Umuthi kungicasula. Ngiyacela ke ukuthi usayinele ngiyacela ukuthi ungidlulisele iform la izosayina khona because ushilo ukuthi ngoNovember. Khona amaphepha engizosayina kona. Yebo, kufanele siphume la sinesiqiniseko ukuthi ngoNovember uyahamba uyokhokha kaThuli Bhiya. Ngiyacela ningidlulisele. Thank you. Ngiyacela nje ukuthi usayinele la ungadinwa khona sizothi ngoNovember sizokukhumbuza ukuthi wawuthe uNovember. Noma ngakuthiwa i-date awuyikhiphanga but kwadlula nje kwaDecember. Yeah, thank you so much. Kwadlula mesafika kuDecember. Okay, ake ngithi 29 30 ukuthi angazi noma November uyabhansa noma ubhansi yini. But ekupheleni kwawo sizobuya. Ngiyacela ukuthi sikufice la ekhaya. Mekukuthi mhlawumbe usemsebenzini kulungile, ngicela usilindele nje. Mekukuthi awuyanga kaThuli Bhiya uyokhokha. Kodwa mawuyile kulungile ngoba ivele iyona into besizele la ekhaya. Manje mhlawumbe makwenzeka mhlawumbe ngiba nezinkinga ke ngingakwazi ukuthi ngi-explainele zona ukuthi ngibanjwe yini nani. Ngoba phela sengisayinile la. Iziphi mhlawumbe ingqinamba mina engabhekana nazo. Ngicela ukuthi sibuyele emuva kancane. Ushilo uThuli Bhiya ukuthi wena uyasave. And ushilo nawe ukuthi awukazi uzuphike kulokho akushilo ukuthi uyasave. Uthe ugulelwa umntwana and ukubona udokotela ku2 something noma 3 something. So angeke kwazi ukuthi zonke lezi nyanga yabo manje uJuly uyaphela, August, September, October, lo 3 months ngeke ukuthi ngeke uzuphuma u3 something ngokubona udokotela uyophesha lapha emalini yenkomo. Phela hayi ukuthi u300 bani ingane bikhula bigqiqa. But njengoba uNovember angisho ubonile ukuthi thina asikubuzanga ukuthi yipi, asikuphimisanga igama lenyanga. Wena osiphimisela igama lenyanga wathi uNovember usu right ngawo. So thina sithatha lokho kushoyo wena ukuthi uyobe usufit ngokwenele ukuthi uhambise imfanelo zamama wakhe. Wena usinikeze uNovember. So thina sithemba ukuthi ngoba la kuwena oshoyo sithembele emazwini akho.
So siyacela ukuthi kube ukuthi ngoNovember nakanjani uyahamba uyakathula B uyokhokha imfanelo zamama wakhe. Wathula ibhiyodi yangifaka enkingeni. Ufaka mina ngifaka wena enkingeni. Yangifaka enkingeni. Okay. Anginayo energy yazi lokho ngikhuluma nawe mfethu. Cela wenze lento then nje bese akusekho lutho vele zobe sahlangana sasinasabathu. Because islima imina slim. Angisamdingi. Userious? Ngiserious ngale. Hayi kusho kanjani ngoba nakusakwatini? No. Angikwazi ukusharisha indoda ngifuna ukuba ngedwa indoda. Siphi isidingo sokuthi mina ngize kini? Kumele uyokhokha phela angithi wonile. Ungangibuzi lo masimba mina. Phela kufanele ukhokhe ngoba phela wonile. Ungangitshela nje lo masimba ongitshela wona. Sengisayinile mina la sozokhuluma lezi zinto ezikhulumayo wena. Yazi. No phela iwrong kodwa le. Yabo le ndlela ekwenzakala ngayo. Uqhubeka ngani noma ingane yakho mfethu? Uqhubeka ngani naye? Ngoba shothi yena phela okugculisayo. Wasamfaka uma wengane aseke isidingo sokuthi lokho anofaka uma wengane yami. Aseke isidingo sokuthi lokho anofaka uma wengane. Sizokhuluma indaba zokuthi wena uso right ngami nani suyazi vele ukuthi sekusayiniwe kwenziwe yonke into. Sekuyimpoqo manje ukuthi mina ngifike kini ngoba ngiyangifaka kodwa inkingeni Thuli B. Ngifake inkingeni. Uzokuphoqa. Izwa ngami ke kuzokuphoqa. Akulungile. Wena November nje. Uyohlawula emva kalokho done deal. Wasala lokho esibangelana isicefa ngisho ngaba mhlawumbe ngibona nobani manje sengikhuluma manje ngoba ngizophuma la. Uma ngibona ngihamba nabantu ungalinge usondele eduze kwami. Uma ngibona ngihamba nomuntu ungalinge usondele eduze kwami. Ungangifoneli, ungangi-WhatsApp, akusekho lutho okuhlanganisa. Mina nawe sizosibonana ngalo November lo ade ukhuluma ngawo. Finish. And if you fail to do so, uzobona ukuthi kuzowenzakalani. But mama ngikuthreatenish, but nasekhaya ngizobatshela manje ukuthi wena uthe ngoNovember. So sizokunikeza nje uNovember wonke uphela. After that uzosisize please. Manje najabula ke sister ngoba kwenzakala kanje. Umuntu ofanele simjabulise nangu because uyena ubhalele kushow. So na kanjani mekujabule yena sonke sijabule. Nakuphela sekulimala izinto manje mina ngifila kanjani mina understand. Zilimaliswa yini I-trust asinayo ngithi ku relationship. I only just found out manje ukuthi wena unengane ukuthi I'm not aware of. Angikwazi konke lokho. Communication between mina nawe ayikho. Wena kwefaka ecathulweni zami ke. Ukuthi mekunje kwenzakalani. If wena uzofound out manje ukuthi mina ngishadile nenye indoda, ngizokutshela manje uzofila kanjani wena? Uzobe usangixolela? Ushadile. Ngiyakubuza, emekuthiwa ngishadile nenye indoda mina manje. Angithi uzoba nayo yonke lemicabango okay shuthi besilala senza zonke lezo zinto lezo. Uzofila kanjani if wena uyifaka ecathulweni zami manje? So nje mfethu kade kuhlanganisile ngiyaphinda ngiyakusho futhi manje. In front of ama camera, in front of Oban, ngiyakusho manje ukuthi sekuphelile. Yawe inhloso yakho vethu bufuna ungihlaza phambi kwalama camera agcwele nje. Akashongo mayibhala kuhlela ukuthi ufuna ukukuhlaza. Utheni ucela imfanelo zamama kuphela. Nakho-ke seyangihlaza ke manje ke. Sengihlazekile ke mina. Ngiyaxolisa mawuzizwa ngazo uhlazekile. Basi ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho siphe sona. Siyacela ukuthi sikushiye mase siyakulinda ngoNovember ukuthi uye ekhaya lakhe. Sicela indlela. Ngicela ukukhuluma naye kancane ke mina. Angithandi. Uyamanda ukuthi ubuye umfonele because okwamanje wafonela ba. Kufanele ngihambe naye. Yibo. Mefuna ukukhuluma yena ka ekhaya, eyokhuluma ekhaya. Khaba amlindeli. Ayikho into engizoyikhuluma naye mina. Aka ekhaya and then abazobatshela ukuthi loyo noma ingane. So nje ngiyaphike mina kumuntu noma ingane shothi uhappy. Wahamba olala nezifebe lapha eminyango. Uhappy phela lo muntu engishiya la endlini mina. Hayibo. Shame Nkosi yami. Sebonga kakhulu ngosicela indlela. Hayi kuyazwakala inkingi sister. Muke lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi nizibonelile ukuthi kuhambe kanjani. Kodwa ke into engijabulelayo mina ukuthi umuntu ongibhalelile ukuthi be na kanjani uhappy because kwazile ukuthi sikhulumisane nobhuti othi wathatha umntombi bakhe. Na kanjani ke uthembisile ukuthi ngoNovember uzoya ekhaya la to be afike anikeze umama imfanelo zakhe ezimfanele vele ke njengomama. Sake ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye. The Black Life TV.